Sanibonani ngani zakwethu. Ngifuna ukuzophakamisa la ukuthi mhlawumbe siyakujabulela lokho esikubonayo ukuthi uZulu agijime zonke izifundazwe ehambelekelela ukuthi kulungiswe izwe. Kodwa sometimes ukuphendula isondo likagandaganda wasemayini. I think that's the last number yesonto. Akuyona into ezoshintsha overnight leyo. Mhlawumbe ingathatha impilo yethu yonke siyoze sife lolo shintsho singalibonanga. Mhlawumbe kufuneka senze lento eyenziwa amabhunu ukuthi asilume into esokwazi ukuyihlafuna, singalumi a-big chunk. Kodwa mangabe besukuma abantu baleso sifundazwe bethi Zulu sicela usisize, le ndlela owenza ngayo sibone ngathi ine-progress iyaphambili, nathi sifuna ukuyi-adopt. Sikwazi ukuthi sithi okay wozani, this is how we've done it. But manje ukugijima umhlaba wonke sisiza abantu nathi ekhaya kuseney'nkinga kuningi okungalungile KwaZulu Natal okudinga thina and okubonakala ukuthi i-constitution iyahluleka ukulungisa kunokuthi kulungise iyaseqhatha. For instance, mawubheka nje amabhunu anobhotshwane wawo, ngoba khona ibhodo elikhulu nogalaza bese kuba ubhotshwane lokuphuthumisela abantu ababili abathathu ukuthi badle, bese kuba khona ibhodo elikhulu nogalaza leli lipheka imbuzi yonke. So i-Orania-ke amabhunu aphuma i-Orania e-Northern Cape baphuma i-Kleinfontein la east of Pretoria ukuze bakwazi ukwenza izinto zabo. Lo section 31 of the constitution okhuluma ngendaba zolimo nendaba ze-culture yabo nendaba yenkolo yabo ukuthi bona bafuna ukuphila kanjani behamabhunu. Kuphinde futhi section 18 akhulume nge-freedom of association, a freedom of our rights. Thina-ke njengamaZulu siphinde singene nakwi-traditional leadership in terms of i-customary law. So siyayidinga vele lama-section ade ngikhuluma ngawo u-31 no-18 no-23 section of minority rights esingawusebenzisa to debate ukuthi sicela ukuthi KwaZulu Natal sinikezwe ubhotshwana wethu. Ziningi kakhulu iy'nkinga esibhekene nazo. Sinenkinga yey'nkabi, sinenkinga yo-West, sinenkinga yamadela ngokubona, amabhizinisi akusebenzeki, sinenkinga yokuphela kwemisebenzi, sinenkinga lawlessness in every sense of the word. Sinenkinga yokugwaziswa kwabantu emsebenzini, into ade zingenzeki. Kuningi. Sidinga ukuthi uthole i-position ye-traditional leadership, sikwazi ukudefine umsebenzi wesilo, ukuthi umsebenzi wesilo nanka ama-expectation nama-deliverables esiwa-expecte kwisilo samabandla. Nanku umsebenzi esiwu-expecte emakhosini ese-support isilo. Nanku umsebenzi esiwu-expecte ey'nduneni ezi-support amakhosi. Indlela yokugqoka siyamaZulu, yiphi imvunulo yey'ngane, yiphi imvunulo yabantu abadala, imishado yethu ihamba kanjani, kulungiswe zonke lezi zinto. So asikwazi ukugijima i-South Africa yonke sibe siney'nkinga nathi zasegcekeni ey'dinga ukuthi sikwazi ukuthi sihlanganyele siyilungise. So uma ngabe uZulu naye setholile sekwazi ukuyithola ukuthi how do we assign ama-position athile kwi-leadership, ngoba kunabantu ekufuneka bahambe bayogijima emgwaqeni ngoba banayo leyo power. Kunabantu ekufuneka bahambe bayogijima ey'nkantolo ngenxa yokuthi bane-power ne-authority yokufunda, so bahambe bayogijima ey'nkantolo. Kunabantu ekufuneka ba-contribute ama-R100 ngenyanga ukuthi sikwazi ukuthi siyo-challenge'a some of these issues ey'nkantolo. Ama-professionals nje I know ukuthi they are taking a back seat and kuyothi uma ngabe sekusetafuleni lokudla umuntu usethi mina nginejazi le-masters, nginejazi le-PhD lomkhakha othile, but ngesikhathi kuliwa you are not present ngoba wena ufundile, ubethwa i-aircon in a cold environment. Kodwa mase kufuneka uthathe isikhundla which is rightfully yours. Ebekufuneka ngesikhathi kusa-strategize, befuna sihlale phansi sithi obani abazogijima emgwaqeni ngokwamakhono eninawo ukuthi niyakwazi ukucontrol amabutho. Mangabe-ke sesiyitholile kumnotho, wena indima yakho ihamba iphelephi, how do we reward you for what you've done kwi-struggle? Ebese kuthiwa-ke nina-ke nifundile-ke ama-position ukuze sikwazi phela ukuthuthuka si-advance silingane namanye amazwe, sincintisane namazwe omhlaba. Sidinga ney'fundiso zibe yi-part of umzabalazo. How do you contribute emzabalazweni? Nina iy'fundiso sicela ama-R100 kunina njengoba i-AfriForum yenza nje. Sikwazi ukuthi ezinye izinto akuyona yonke into esiyoyigijimela emgwaqeni, ezinye into kufanele siyoyigijimela ey'nkantolo.
For instance, silahlekelwa izimoto zethu ama-professionals. Sithenga imoto siyikhokhele siyiqede. Iwu-4 imigwaqo ephuma eThekwini. Ngizokwenza example ngeTheku. Kuno-M4 ophuma ubheke eNorth eMhlanga. Kuno-M4 ophuma ubheke eSouth Coast ngaseMlazi. Kufuneka ama-CCTV cameras la. Azokwazi ukubona yonke imoto entshontshwe edrobheni ukuthi iphelele kuphi. Abe kuma-strategic points. Kufuneka kube khona u-M25, which is northwest of Durban. Kube khona sazi ukuthi mayifika lapha interchange eAvoca imoto iphelelepi, mayifika eAvoca ibambe uSouth yabheka ngaseMlazi noma ibambe uNorth yabheka ngase-Shaka International or iqondile yabheka ngaseNanda. Mangabe sinama-strategic areas zonke lezi zinto sikwazi ukuzicontrol, we will be able to deal with the crime nokulahleka kwey'moto zabantu. So ziningi izinto esikhala ngazo. I-SARS njengoba abantu bekhala nge-SARS ukuthi uSARS uyasibulala, sisebenzela uSARS ama-overtime, all these things. Mhlambe masine sibuswa kuma-province singakwazi ukuthi ezinye izinto sizenze njengama-submission kuhulumeni omkhulu, ngoba angikholwa ukuthi 168 million siwuthole kusabelo mali sangonyaka odlule mncane ngaleyo ndlela. Kukhona esingakwenza vele yona inkeshezana. Ngeke ngasho kwenye ividiyo ukuthi leyo mali mawubheka abantu baKwaZulu-Natal abawu-12 million, we are talking about 13,500 per person per annum, 1,129 rand per month. So ayikho imali singakwazi ukuthi siyintshontshe la. Kudinga ukuthi imithetho iqine, sazi ukuthi sibophe iy'fociya. We've got more to do and more to give and more to donate ukuze sikwazi ukwakha iprovince yethu ibe lento esiyifunayo. We can monitor ukungena kwabantu nokuphuma kwabantu mhlambe when-3 if necessary. You just tap your ID, sazi ukuthi ubani osezweni, ubani ophumile. iKwaZulu-Natal have been friendly to ama-visitors. Asikaze siwaphathe kabi ama-visitor. Ngikhumbula ngasekhaya nje before 1994 kwafika omunye ubaba kaMfukeng owayengakwazi ngisho ukukhuluma isiZulu. Wafika ezosebenza, wasebenza sama-accommodate. Kodwa kufuneka kube nendlela. Awukwazi ukuthi ekhaya elinama-members awu-5 livakashelwe abantu abawu-50 bese kuthiwa that life is normal. Ayikho normal. Ama-visitors must always be less than abantu bekhaya, so that kube mnandi ukwemukela ama-visitor, kube mnandi nokuhlala nama-visit. Siyazi ukuthi thina sinendlela yethu yokuthi umuntu uyabiwa konkosi mefikile kuyosho ukuthi sine-visit elusibanibani, lizokwenzani, lihamba nini. So masingakwazi ukuthi-ke KwaZulu-Natal siyiqoqe silethe i-order kubhojwane wethu, sesingakwazi ukuthi sithi-ke manje sithi siba nomthelela nakwamanye ama-province ukuthi thina senza kanjani ukukhetha iy'meya ezingekho corrupt, sishaye umthetho ozoluma kubantu abaphethe imali kahulumeni abagangayo, ngoba asikwazi ukuwushaya lo mthetho kwi-constitution, ngoba i-constitution yomhlaba yase-South Africa inconywa umhlaba wonke as the best constitution. Awukwazi uzokhulunywa nge-constitution yase-Morocco, awukwazi uzokhulunywa nge-constitution yase-Egypt, awuzange wezwa kukhulunywa nge-constitution yase-Turkey yako-Malaysia. Kukhulunywa ngeyase-South Africa, wonke umuntu uyayipraise ngoba eyawo wonke umuntu. But KwaZulu-Natal thina sifuna ubhojwane wethu just for 10 years. Eke sizame, ngoba njengamanje abantu abafundile ayikho into abayizamayo, baphatha u-backseat bayakhala ngoba nespace sokuthi uzama asikho. So masingakwazi ukuthi sithole ubhojwane wethu, sizame ukulungisa lokho esingakulungisa, sizame ukulungisa nendaba yokuhlela indaba zasebukhosini ukuthi busebenza kanjani. Uma ukuthi the current system yobukhosi bukaZulu ayisebenzi, sikwazi ukuyi-transforma sibe reformed ukuze ukuthi ibe competitive, wonke umuntu abhukule esikhundleni abekwe kusona nasinikiwe. Kungabi ukuthi nje uhlela esikhundleni uyofela kusona awuperforma and akekho umuntu okunakayo. Kube khona lezo y'nhlaka lesi sizokwazi ukuthi sizakhe. So uZulu ngeke sihluleke, sinabo abameli, sinabo-engineer, sinabo ama-accountants, sinama-economics, ayikho into esingenayo. Control nechweba lethu lisingenisela imali. Lento engangakhuluma ngayo esinye isikhathi ukuthi online beyitimela sibakhuphule beze ngapha ngase-Gauteng for ukushipha ama-goods and services. Leyo mali ikwazi ukungena esikhwameni sikamasipala. Sinama-beach, sikwazi ukutransforma indawo yase-Point ilunge iphume ebugebengwini kube indawo e-attract ama-visitors. Azofika ama-visitors makune-law and order, kune-process ne-progress, bazozivakashela abantu bazotshala iy'mali. Kwathi njengamanje angeke sikwazi ukuthi sibe everywhere South Africa sizama ukuletha ushintsho nozinzo. Kuzosehlula lokho, nalabo abagijima phambili bazokhathala. Sidinga ukuthi siphume ubhojwana wethu ke silungise okwethu, kuthi makukuhle bese sisiza nabanye. Siyabonga.